kanje? Ngangena e-bathroom ngiyogeza bese indoda yakho nayo yangena inqunu kanti nami ngangingakhiyanga ngangingayitsheli. Sekuyindoda yami wena uyifunela wasuka emakhaya uplanile waqeda. Akusikhona ukuthi ngangiplanile mzala phela nami nginemizwa-ke sisi. Imizwa yakho ifike endodeni wamshiyela nesicopha wamabhasi wamshiyela nangisho ukuthi nesicopha wamabhasi wabona yami indoda wahalela yami indoda washiya yaphi? Imali sisi lesikhuluma ngayo wengenayo le mali engangiyibona laphaya kumuntu wakho. Siphinde ngikubikelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV isiqephu sesithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo-ke namhlanje sibhalele osisi uzobe seyichaza ukuthi uqhamukaphi bese yasitshela futhi ukuthi ufisa simsize ngani thina as Black Life TV. Sawubona dadewethu njani? Yebo sawubona sisi. Yebo ngicela ubingelele nje umbukeli we-Black Life bese uyazisho ukuthi uqhamuka kephi. Sanibonani balaleli baka-Black Life TV. Ngiqhamuka eNkandla. Ngibhalele la kuhlelo lwa Black Life TV ngoba ngifuna bangisize. Yes. Nginenkinga la, kunento engayenza. So ngifuna bangilekelele kumzala wami bakwazi ukungisiza. Ngikwazi ukumkhiphela lokho kungaphakathi abengakwazi. Okay, sami mhlambe ngabe yini le? Sisi umzala wami uye waposta uhlala eThekwini. Uyasebenza kamasipala. Uye ngabona epostile ngoba siyakhuluma naye ku WhatsApp. Upostile ukuthi udinga umuntu ozomsiza ekhaya endlini kwakhe. So ngimcela ukuthi mzala ngicela ungiplage ungithathe ngizosiza lapho ngoba ngihleli. Angabi nankinga umzala angithathe ngiye kwakhe mengifika kwakhe ngiyaklina la ngiyapheka bake emsebenzini nomnyeni wakhe ushadile. Kusho ukuthi ke ngelinye ilanga mengiklina umuntu wamzala uyangibuka nje ucefela amehlo into ekanjalo kanti kuzothi ngelinye ilanga ngingene e-bathroom ngiyogeza ngingavali ngoba ngingayitsheli ukuthi khona umuntu ongangena kanti nomuntu wamzala uzongena naye avela ngene enqunu. Kusho ukuthi lapho mase ngenileke nami ngalingeka senze izinto ekungafanele sisenze. Emva kwaloko-ke umuntu kamzala hawu usekuwukuthi manje use-acta ngenye indlela sekuwukuthi ngathi siyathandana manje nami futhi ngingabi nankinga ngoba bengixakekile sisi nemali ade benginika yona nje binganganelisi kanti bengibona ukuthi banemali bona. Okay. Ngingene kuyena-ke umuntu wamzala nje sesiyathandana-ke manje useya-acta-ke manje noma kukhona umzala usefuna kubonakala ukuthi ngathi kunento manje. Egcineni hayi ngixoxe nami nomngani wami athi hayi ngeke mngani thola umuthi wesichitho umfakele lo ukuze bezohlukana nendoda yakhe hayi ngiwuthole ngempela usheshe-ke nje futhi uvela usebenza usheshe indoda imxosha umzala aphindele emakhaya sisale sibe right la nomzala nomkhwenyana lo indoda yamzala sibe right umzala meseke emakhaya kanti lo muthi kusho ukuthi uzosebenza ngenye indlela azagcine umqondo ongathi uyaphambana ubuye ube right kodwa ubuye ukukhombisa ukuthi uyahamba. Uma sekunjalo nami unembeza usuyangidla ukuthi lo muntu ungisuse le ngixakekile wangizama ngaloko wangizama ngako sengenza into enkanjena and even ngigodukile ngoba siyimndeni mesifike emakhaya kuhlangene kunento ekhona abantu umndeni awusangibukisisi nje kahle ngendlela abangibuka ngayo khomba ukuthi khona into abayaziyo. So ngifuna ukuconfessa nje kumzala angazi noma uzongixolela yini kodwa kona kuzobe sekulele ngakuyena mina ngifuna ukuconfessa nje ngizama ukuzehlisa ngixolise ngingazi ukuthi uzothatha kanjani. Yo wayiyala umzala. Nami ngangingazi. Awu kahle Chomi. Awungazi ukuthi mubuka i-TV. Uxakeka sisi ngangibona imali nami lapha. Wasungayithola nje bakuplaka wasebenza manje ikhethi yanganganelisi imali ayanelisi kanti ngangibona lapho ukuthi iningi. Manje umuntu othandana naye ngaleso sikhathi wena wayisenze kanjani noma ungathandani namuntu? Kusho ukuthi nje kwenze leyo nto leyo vele ngingathandani namuntu ngaleso sikhathi. Ngangithi ngisaphumula nje ngoba nabafana bayahluka. Hayi bayahluka. So manje njengoba ukule platform yazi ukuthi baningi kangakanani abantu abakubukayo kuzokwenzakalani if umuntu wakho unaye umuntu manje mhlawumbe ngiqale lapha
Njengamanje yebo nginayo. Mese bukuthi hawu umuntu wami kanti uyakwazi ukuthi avelane ikeke alisabalalise nje. Yo, angazi sizozalani but-ke noma ikuphi ngoba nami ngizama ukukhulula inhliziyo indaba ila kunembezi. Ngiyakuzwa mina. Bukele Black Life TV, uchazela udaba lakho siswa libeke eThekwini. Isifiso sethu-ke njengamanje ukuthi simhlanganise nomzala wakhe, amtshele okusenhlizweni, amtshele iqiniso ukuthi ngampela kwenzakalani. Thina simnikeza lelo thuba ngokukhulu ukumsupporta nje bafethu, asimjaji futhi siyamlalela nje simopha indlebe bese siyabona ukuthi uya kanjani phambili. Asimfanele umzala. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Hello? Yebo sabona mama njani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela, ngikufonela ngikwa Black Life TV, senza uhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngisacela mama ungiphi ithuba nje mhlawumbe elincane khona usiso seduze kwamafisa ukukhuluma nawe. Okay, sisi. Yebo mzala. Yebo. Ya, unjani mzala? Ngiyaphila umzala ubani kanje? Hawu mzala uzongizwa. Angikuzwa. Okay, sengiyakuzwa kancane, sengiyakuzwa. Ya mzala, ngila kwa Black Life TV, bengicela ukuthi bangisize. Ngifisa kukhona into engifisa ukukutshela yona. Angazi ukuthi uzoyithatha kanjani kona into ebuhlungu kodwa nje bengifisa ukuthi ungixolele kulento. Nama ngenza. Okay mzala, njengoba ngangize kuwena ngizosebenza. Ngafika ngathandana nendoda yakho. Ngitshela kanjani bengiyazi? Into yaziyo? Ngitshela kanjani ngoba ngiyazi ukuthi ngiyathandana vele. Mzala ngifuna ukukutshela lokho ke phela. Angithi manje awuzwanga ngami. Manje usubona ukuthi vele ungitshela sonke lesikhathi uthuleleni. Mzala phela nami bengingenayo indlela yokuqonda manje nakhona. Khona manje. Angithi namanje ngize ngazozama la Black Life TV. Awuyixoki wena ngakuxosha ungeyilutho ngakuthatha ngakufaka emzini wami wena. Ngakuthatha ngakufaka emzini wami wena. Mina bengingasakuthathi ngisho nangomzala bengithatha njengodade wethu. Hayi umuntu ngiyambonga umuntu omnyama. Khuluma ngilalela. Lalela ke mzala phela ngilinde ngiqede. Ngithi ke mzala ke. Hayi bandla. Ngangena ebathroom ngiyogeza. Bese indoda yakho nayo yangena inqunu kanti nami ngangakhiyanga ngangayitsheli. Sekuyindoda yami wena uyifunela wasuka emakhaya uplanile waqeda. Akusikhona ukuthi ngangiplanile mzala phela nami nginemizwa ke sisi. Imizwa yakho ifike endodeni wamshiyela nesicapha wamabhasi. Wamshiyela ngisho nokuthi nesicapha wamabhasi wabona yami indoda wahalela yami indoda washiya yabo. Imali sisi lesikhuluma ngayo wengenayo le mali engangiyibona lapha ya kumuntu wakho. Mana ke sisi wait wena bengakunikeza 3.5 ngiphinde futhi ngifakele izingane zakhe imali ekhaya. Awunganelisanga 3.5. Mana-ke mzala wena. Beninemali nina lapha ya kwayona lo 3.5 okhuluma ngawo mncane. Mncane manje ungahlali ngani namphansi ungifasa ukuthi semncane nale mali wenika ingane zami ekhaya. Wena ukuhalela impilo yami wena. Uhalela impilo yami. Bekuyimpilo engcono ehalisayo mzala manje. Ngiyakubonga. Yezwa manje wayihalela wasubona ukuthi mina angiphelele yikho konke mina. Kodwa ke mzala phela bengingazile ukuthi sisolwa njengamanje. Awungitshele wenza ngani ukuze indoda izwe nawe nje obizwa nawe nje. Kunomuthi mzala engawuthola lapha emakhaya. Kodwa inhloso yami kwangakona ukuthi uze ukulimaze nomqondo kwakuwukuthi nje uhambe. Hawu mzala kanti wena mzala yini manje inkinga yakho ngaphela la solungisa izinto. Uyangithethisa ke manje. Lalela ke sisi. And ngeke ngikubekezelele ke phela nami manje. Angihanjwa zintwala nginwa ikhanda amakhwapha yonke indawo ongayicabanga nginwa ngenxa yakho kanti wena. Cha mzala banginika umuthi orongi ke nami banginika umuthi orongi. Kwangayona inhloso yami leyo ke mzala. Yikho mina nje ngiqhamuka abantu nginuke kabe into yami ngithi ngikhulisa ngivele nginuke. Nginuka umzimba wonke kanti amaqhinga akho. Ngicela mzala ukuthi silungise izinto ngiyaxolisa. Silungisa ngoba vele ihliphizekile mina ngihleza ekhaya ngihlazinge emzini wami. Ngaphelela ngisho na umsebenzi. Nami ngiyahamba ke mzala ingakho bengifisa silungise izinto. Ngiyahamba nami emzini wakho. Uhamba uyaphi?
Ngibuyele ekhaya mzala. Ubuyela ekhaya ngalithi. Awushusho ngilandela mina la ngikhona. Sushe yabona nje lezi ichitho zakho ngabe idlwana ngabe yini oyishiye lapha endlini wayigcwalisa umuzi wonke. Wayichitha umuzi wonke. Usufuna kuzongena mina kuzona. Mzala njengoba ngikutshela nje. Mina ngaze ngaxoshwa ngenxa yale ichitho zakho lezi nginuka ngaxoshwa emsebenzini. Uyakwazi lokho? Ngiyaxolisa mzala, ngiyazi ukuthi izinto azihambanga kahle kodwa kwangayona inhloso yami. Hayi cha Shem, uyakwazi ukwenza umuntu aze kubona uthula ubheke phansi usikhohlakala sentombazane wonakele wamfuza ugogo wakho wonakele ufuze yena qobo. Mzala imali kodwa lesikhuluma ngayo nawe ungakwenza lokho. Ungakwenza mzala nawe lokho. Uyangazi mina ngixakekile, angithi kusho wena uthi wangixosha. Mese ngibona imali ke phela nami ngangizo-acta noma ingayiphi indlela. Ngigqokisa ugqoka kahle wafika ungenali lutho uphethe amajaba wena uyakhumbula? Ngiyakhumbula mzala, angithi-ke nami ngangifuna ukuphila le mpilo engangiyithanda-ke. Ngangizothengelwa kuze kuthini? Mana sisi. Wawuyimisele ngokungithengela kuze kuthini? Ani ngangikholele. Wawuyenza imali yakho ngoba phela wena imali yakho ungudla ngisho ekhaya. Yimina ngangithumela ukudla. Wawenza imali yakho. Kodwa yayincane mzala, yayincane. Hayibo sisi cha uyakwazi ukwenza. Hayi uyakwazi ukufunda lapho kuganga kanje. Kule imali eningi kanje mzala ebeninazo wena wavele wabona lo 3.5. Wangahlali ngani namphansi khuluma. Udoti kwawona lo ngitshela wona kutshele wena. Udoti kwawona nje. Mzala ngiyaxolisa-ke ngicela ukuthi phela. Ngicela unginyusele imali ngikunikeze le mali oyifuna. Ngicela ungixolele mzala. Uyakhumbula ukuthi ngakubuza ngathi i-right yemali waswena i-right ngoba vele mzala imali uyayifaka ekhaya nezingane zami zi-right ayisokole. Le vele ukuthi imali yokuthi uyibheke wena still u-3.5 wabona idla u-3.5 lo udla indoda uphinde udla imali yami ngaphezulu. Mzala ngicela ungixolele, yazi ukuthi ngize ngenze lokhu ngoba nomndeni ngibona ungasangibheki kahle. Angisenandawo mina. Kufanele vele awunayo ngoba nalowo muzi nje vele akuwona wakho. Kusho ukuthi awungixoleli mzala. Awunalutho wena. Awungixoleli. Awunalutho isibozi nje. Nawe-ke usuzohlala uyisibozi njengami kuyafana-ke ngoba phela manje ngizama ukuzehlisa ukhuphula umoya kusho ukuthi uzohlala uyisibozi njengami. Ngiyafuna ngiyehlele wangihlukumeza kangaka. Ngiyazama ukuxolisa mzala ngiyakuchazela ukuthi kwenzekala kanjani. Manje kumele ngenze njani? Uzobuyisa wena. Uzobuyisa umsebenzi. Uzohamba uyofesa mzala wawufesile nasekuqaleni. Ngiyofesa esikhathini sanamhlanje awuze ngitshela ngokufesa esikhathini sanamhlanje. Usukaphi nje wena ungabi umncane ngakungitshela ngokufesa esikhathini sanamhlanje. Akufesa sisi namhlanje. Kwenziwa njani mzala? Wephindele esikoleni sisi. Lalela-ke ngikutshela. Lalela. Okusiza ukuthi uphume kulowo muzi. Okusiza ukuthi uphume kulowo muzi. Ngizophuma mzala ngiyakuthembisa. Ngiyakuthembisa mzala ngiyaphuma ukuze kulunge izinto. Futhi wathi ngivala ifoni yami nesidina nje wena. Uzizwa kanjani? Angiphathekile kahle sisi nje kubuhlungu. Ngoba bengitshela ukuthi ngizozama ukulungisa nje impilo yami nami ayisekho kahle. Ngoba ngisho umndeni phela mangihlangene nawo mina sengifana nositha nje ngayo lento yebo ngayenza kodwa ke nami ngangenziswa ukuhlupheka. Impilo yayingangihambeli kahle. Nginganeliseki futhi yabona uma usubona imali isilingo ukuba ngangazi nami ngaba ngikwenzanga lokho. Ngiyakuzwela yazi. Inqomo esiyithathayo and ama circumstances asuke ezodlula. Yeah. Because imali impande yesono ngampela. Yabo lento eyenzile mfethu inkulu. Kodwa ngifuna ukuthela usawudo phezulu kwesilonda. Ngoba usukwenzile ade ukufisa and uthi uzizwa kanjani? Uzizwa sekungcono kulungile asiye sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Yebo ngona ngizizwa nje ungathi kunomthwalo osukile ngoba ngikhulumile naye noma ke vele engakuthathanga lokho futhi kufanele bekungekho lula. Mhlambe ke kuzohamba isikhathi azagcina right. Ngiyakuzwa mina. Hayi cha Black Life izamile ukusiza ukuthi ukwazi ukwenza lokho ufuna ukwenza kube impumelelo. Ngiyabonga izamile impela ungisiza. Njengoba sizwela ke mbukelo weBlack Life TV udaba lethu nosisi liphela la ukwazela ukuthi afanele umzala ke uyivalile ifoni endlebeni ngoba ayikuthi akayithathe lento ayishoyo no ukuthi ke uyazi kunzima kanjani ukuthi ukusiza umuntu bese egcina emva kwalokho enze ngendlela engalungile kanje ave kubuhlungu lento le iyande ekuthenini sisabe manje ukusiza abantu because in most cases abantu esibasizayo ibona abagcina beyizitha zethu kodwa uma ukuthi uNkulunkulu wayekwabele lokho mfethu qhubeka usize ihlephuka inhliziyo uphinde ithunga uqhubeke kodwa mungabelewanga lokho mubonisa ukusebenzela enze okunye mina uMlangeni Makasela asibonane ku-episode elandelayo sengihemba I'm out. Is the Black Life TV